Posterizer. Sanibona igama le-movie yethu yango-2026 i-Send Help la esiqala khona ngowesifazane igama lakhe uLinda owayengena ezemsebenzini enkampanini ayisebenzela i-Preston Strategic Solution la esebenza khona njenge-manager kwi-Department ye-Strategic Planning Division. Omunye wesilisa abasebenza naye kuthiwa uDonovan wafika ezocela ikhampani i-report kuLinda ngalolo suku wamnikeza uLinda emchazela nokuthi wenze sure ukuthi umesha wonke ama-index alo nyaka ukuthi akwazi ukuhambisana nawa next year. uDonovan wabonga wamncoma ngokusebenza kuyikhandla. uDonovan esehamba noLinda wasuku umethi uyamlandela uyanayo emeetingini. uDonovan wathi asikho isidingo ngoba i-meeting encane futhi uyoshiya ifayile kuphela. Ethi khululeka ngoba negama lakho libhalile la wonke umuntu emeetingini uzokwazi ukuthi wena wenze wonke lo msebenzi. Wathi abanye ababesebenza noLinda bakhuluma ngokuthi bazoyozijabulisa kwe-karaoke uma bephuma emsebenzini. uLinda wafika naye ethi uzobajoyina uzohamba nabo bamziba bamshiya kanjalo. uLinda wacasula ukubona uDonovan kwi-meeting room epresente leyo company report kuma-board members as if kuyena oyenzile. Late esephumile emsebenzini uLinda wayekhuluma nenyoni yakhe uSweet ethi njengoba ibhosi yakhe endala isanda kushona kanti yayimthembisa isikhundla sokuba uvice president wekhampani, ethi njengoba sekuzothatha indodana yebosi uBradley njenge-president yekhampani, ethi uSweet ngineshow ukuthi sengizo-announcewa njenge-vice president yekhampani. uLinda watshela inyoni ukuthi wabona ukuthi uBradley uyamthanda kwi-Christmas party yalast year usaba ukumtshela. uLinda wa-on i-TV efuna ukubuka i-reality show yakhe ayithandayo ukuthi kuphilwa kanjani ehlathini i-Survivor. Ngakusasa uBradley wa-announcwa ngempela njenge-president wekhampani. uLinda wambona uBradley wayi-introduce uLinda wamhalalisela nangesikhundla sakhe emkhumbuza nokuthi bake bahlangana kwi-Christmas party last year. uBradley wayengayisanakile nento eyikhulunywa uLinda esenyanyiswe yile nto kade yidle esisele emlonyeni angayisulile. uBradley wavela watshela uLinda ukuthi ucela babuye bakhulume wahamba wamshiya kanjalo. Ngesikhathi sekukhuluma i-executive officer ikhuluma noBradley, uBradley wanothisa leyo phisi wokudla obesemlonyeni kaLinda ususesandleni sakhe. wanyanya kakhulu uBradley ethi kuyanuka ethi akakuzwa uFranklin ukuthi yini lento enuka la. uFranklin wakunuka wathi kunuka i-tuna fish. uBradley wakhuluma yedwa wathi wazoyinuka umuntu wesifazane. uFranklin watshela uBradley ukuthi ubaba wakhe before ashone uthembise uLinda ukumnika ipromotion yokuba i-vice president wekhampani. Your father promised her a promotion. Did he? uBradley watshela uFranklin ukuthi leyo promotion uzoyinikeza uDonovan not uLinda. uFranklin watshela uBradley ukuthi uLinda usebenza ngokuyikhandla futhi ubaba wakhe ubemkhonze ngayo yonke into ngendlela ayimisele ngayo uLinda ngomsebenzi. uBradley watshela uFranklin ukuthi ngeke asijike isinqumo sakhe wathi futhi ufisa sengathi angamsusa yekude uLinda ngoba kwayena uyamnyanyisa. uFranklin wakhumbuza uBradley about i-major deal yaseBangkok ukuthi bebengawa-resolve ama-issues kwi-appendix D. wathi neya last year i-appendix D yenziwa uLinda eyedwa futhi uDonovan ngeke azakwazi ukuyenza yedwa. uBradley wathi okay kulungile somsebenzisa uLinda for ukuthi alekelele uDonovan ukuthi aspeed up leyo appendix D mayiqeda lapho siyamsusa. Akusasa uLinda wabona uDonovan noBradley behleka ndawonye. wabuza enye intombazana asebenza nayo ekuthiwa uRiver ukuthi why basondelane kangaka. uRiver wathi kuLinda ukuthi uDonovan usepromotele ukuba uvice president, esho nokuthi besafunda ecollege babehlala ndawonye namanje babangani abadlala ndawonye igalofu. uLinda wacasula ukuzwa lokho wasukuma waqonda ngqo e-ofisini likaBradley ngesikhathi uBradley sa-interview enye candidate. uLinda wafika waphazamisa leyo interview watshela uBradley ukuthi ufuna ukukhuluma naye kuyaphuthuma. wafika wambuza mayelana nokunikeza uDonovan ipromotion yokuba vice president nokuthi uDonovan akaqedi ngisho unyaka usasebenze 6 months kuphela la. ethi uLinda kodwa mina sengisebenze for 7 years kule company. uBradley watshela uLinda ukuthi ayehlisa umoya ahlale phansi wahlala. uBradley wamtshela ukuthi uyamazi ukuthi uyi-hard worker wathi futhi uyabonga kakhulu ngeskill sakhe anaso uLinda. wathi kodwa ngikubona esikhundleni se-executive ukuthi ungaba uvice president wale company because ubukeka ungayena umuntu wabantu. ethi ngoba leso sikhundla sidinga umuntu wabantu futhi othandekayo futhi kube umuntu odlala igalofu. wathi futhi sula la emazinyweni akho khona into enamathele lapho aphoxeka khona uLinda. uLinda wayesekhala lapho uBradley wamtshela ukuthi angakhali ungcono bahambe naye ngebhanoyi baye eBangkok. wathi uma ungakwazi futhi ukusebenza kwi-appendix D mayelana nale deal yaseBangkok ngingakupromote. kwangena owesifazane womuntu omnyama igama lakhe uZuri. uBradley watshela uLinda ukuthi lo ifiance yakhe azoshada naye emkhombisa ne-engagement ring yediamond. uBradley watshela uLinda ukuthi usethole ngisho ama-complain ukuthi uLinda udla ukudla okunephunga elibi okustrong njengofish. wathi ucela ukuthi angakudlela edeskini lakhe kungcono akudlela e-break room. uLinda wayesephoxekile wahamba lapho eseshawa amahloni. wafika emotweni yakhe wakhuluma naye ezibuka esibukweni ethi ngi-right ngendlela engidalwe ngayo. kwadlula iy'nsuku wafika uLinda kuleyo private airport lapho ayisilungiselela khona uhambo lwaseBangkok. watshela uBradley ukuthi akalalanga ubesebenza phezu kwe-appendix D ethi futhi uyathembisa ukuthi bazoyithola isolution yale deal. kodwa uBradley wamziba bangena bonke ebhanoyini kwahanjwa. sekhanjwe ebhanoyini uLinda
wayesaqhubeka nokusebenzela phezu kwe-Appendix D. uDonovan wadlalela igenge asebenza nayo itape endala kaLinda ayirekhodele for ama-audition eSurvivor. Kwividiyo uLinda wayechaza ukuthi ufuna ukuparticipate kwiSurvivor angawubasa nomlilo ehlathini umentshisi ungekho kanti futhi uyayithanda inature. uLinda wakhipha ama-earphone wezwa bonke abantu bemhleka. I'm Linda Little. I want to be the next survivor! wacasuka wadelete leyo file ababeyibuka kwi-social media yakhe. Ibhanoyi lanyakaza kabuhlungu emoyeni. I-flight attendant yabatshela ukuthi abafase amabhande ngoba izulu libi ngaphandle. Khona lapho kwavuleka imbobo kwi-cabin. uLinda wazama ukubamba uDonovan wayephephuka ethi ufuna ukumsiza. uDonovan wayesayitshela engafuni ukubanjwa uLinda. Wacasuka uLinda wathatha imfoloko wamgwaza ngayo. uDonovan wabambeka ngothaya emnyango ngesikhathi esicela usizo kuLinda, but this time uLinda wavela wamziba kanti nebhanoyi seliyophoseka olwandle. Ngenkathi sicwile ibhanoyi ishona phansi, uLinda wazama ukubhukuda ukuthi aphakame emanzini. Kodwa khona lapho wavele waquleka uLinda waphaphama ngakusasa ekuseni eseflashe ulwandle lamkhiphela esihlabathini ngaphandle kwenye island angayazi. Wathi esehamba ama-hour esikhathi eside wabona uBradley elele kwenye indawo esihlabathini. Wathi uma embheka ukuthi akalimele nomfice nenxeba elikhulu emlenzeni. Ngoba wabona ukuthi badinga indawo wazama ukwenza indawo eyicamp esebenzisa izinto ayibuka kwi-reality show yakhe iSurvivor. Wasika amagatsha kabhanana nehlanganisa nakacoconut for ukwenza indawo eyishelter. Nokwathi lapho izulu seliqala imvula wayesetha amahlamvu esihlahla sikabhanana emgodini ayombili esihlabathini ababezocasha khona maqondana nama-coconut shells ukuze kungene amanzi. Imvula yanetha ubusuku bonke kodwa kwasekuseni selibaleka. Ngakusasa uBradley waphaphama wakhwehlela. uLinda wayephuza lamanzi emvula kade wakhongozela ebusuku. Ebona ukuthi uBradley uphapheme wamphuzisa naye amanzi. uBradley wayesewikhi wabuza kuLinda ukuthi kwenzakaleni ngabanye. Wathi uLinda abasindanga bashonile. uBradley wabuza umngane wakhe uDonovan wanikina ikhanda uLinda ukuthi naye akasindanga. uBradley wabuza kuLinda ukuthi sengiquleka isikhathi esingakanani. Wathi uLinda mhlawumbe usuku nohafu. uBradley wathi kuLinda uyabonga ngomsindisi. uLinda wahamba wayobasa umlilo ngendlela yakwi-Survivor show. wagxuma esejabula ukuthi ubasile wadoba ufishi. eqeda ukuwosa uLinda wanqaba uBradley. uLinda wancenga uBradley emtshela ukuthi lo fishi uzomlekelela ukuthi abuyelwe amandla angabi weak ngesikhathi emfunza. uLinda wahamba wayohlala wabuka ulwandle eshawa umoya. Ngakusasa ekuseni uLinda wabuye egijima ezokhombisa uBradley ukuthi utholile conchshell enomnenke odliwayo wasolwandle. uBradley wathi akawudla umnenke yena. wabuza kuLinda ukuthi mayicabanga bazohlala isikhathi esingakanani la. uLinda wathi noma engazi kodwa kubukeka ngathi bakwenye yama-island ase-Thailand. uBradley wabuza kuLinda ukuthi khona kodwa imizamo oyizamayo yokucela usizo noma ukubhala esihlabathini ngamagama amakhulu ukuthi help. wathi uLinda bengingakasitholi isikhathi sokwenza lokho, ethi ngoba into ebengisebhizi ngayo ukugcina uphila ungashoni. uBradley wacasuka ethethisa uLinda emtshela ukuthi fanele ngabe uzama imizamo ukuthi kutholakala usizo lokuthi basuke kule island, ayeke ukuzenza umama ubhizi ekhishini lakhe. uLinda wathethisa uBradley ethi ngaba uphili manje ukuba kuyona imisebenzi yami. uBradley wacasuka wathi uyasukuma kanti imilenze yakhe ayisebenzi. wathi uLinda uzomlekelela. uBradley wamtshela ukuthi angamthinti. wathi uLinda nomngane wakho uDonovan usho kanjalo ebhanoyini ngifuna ukumsiza. uBradley wathetha wathi ngiyibhosi yakho kufanele ukhulume nami ngenhlonipho. uLinda wavele wezwa lokho wathatha izinto zakhe wahamba. uBradley wamemeza uLinda ethi ngiyadlala phela msukuhamba nalowo mnenke. wayithulela uLinda wahamba. wahlala lapho uBradley etshela ukuthi uLinda uyabuya lutho. sahamba isikhathi kwaze kwashona ilanga esomela amanzi uBradley. ebusuku wafika umoya omkhulu wayiphephula le shelter kade yakhe uLinda emini. ngakusasa uLinda wabuya sekuyisemini wazomnikeza amanzi. ngesikhathi emkhumbuza ukuthi ungangitsheli ukuthi angikhulume nawe ngenhlonipho ngoba sikhe ofisini emsebenzini la. uLinda wayilola enye induku eyicijisa njengomkhonto ethi ubone kwenye indawo ngathi ade kuhambe ingulube yehlathi. ethi ngifuna ukuyigwaza ngiyibulale khona sizothola inyama ezobaningi ehlala isikhathi eside. uBradley buza ukuthi ucabanga ukuthi ubani wena ongabulala ingulube yehlathi. uLinda watshela uBradley ukuthi wena ngisakucasukele kabi uncoma umsebenzi wami ujika lapha ipromotion uzoyinika umngane wakho. uBradley wathi kuLinda angadinwa kodwa sometimes iboss ibuye yenza okuhlukile. uLinda wavele wasuka lapho wahamba eseyozingela ingulube. yaqhamuka khona lapho imjaha kodwa wakwazi ukuyicashela. ngesikhathi esayididisile ingulube wavele wehla phezu kwayo maqondana naye sezoyigwaza. wabuya lapho uzotshela uBradley ukuthi uyaku-enjoy ukuzingela. You ever hunt? I think I like it. Ngalobu busuku uLinda wayosa ingulube ba-enjoy inyama eningi. uBradley wayencoma ukuthi imnandi. uLinda kunalokho wavele wahleka kakhulu. uBradley wabuza kuLinda ukuthi yini ehlekisayo. uLinda wathi ngihleka wena ukuthi ubulele phansi njengesigcobo. mina ngihambile ngaze kubuyela noBhekini. noBradley walihleka igama loBacon bazigcina sebehleka bobabili. ngakusasa uLinda esalibheka kahle lehlathi wathola amanzi afresh ayehla. okuyilapho agcina segeza kulawo manzi. wathi esageza kanjalo wabona esinye isikebhe siza kude. wacishwa memeza ethi ucela usizo kodwa wabuka
ubuye wayibamba wathi hayi manje. Wabuyela kuBradley ezomnika amanzi emtshela ukuthi usethole indawo enamanzi afresh. uBradley wabuza uLinda ngokucasuka ukuthi uyimisela ukuhlala la noma uyalithola usizo. uLinda watshela uBradley ukuthi umuntu ukuze aphile kufanele aqale akhululeke emoyeni kuqala. uBradley wacasuka ethi abenze noma isikebhe ngey'ngodo into abazobhuda ngayo bakhiphe kule ndawo. uLinda wabuza kuBradley ukuthi ujaheni ngoba banayo ishelter yokucashela imvula futhi banawo amanzi nenyama yengulube iningi. uBradley wathetha wathi ayikho into ayi-enjoya ngokuba kule ndawo. ethi uBradley kuLinda ngibuka ukuthi isikhumba sami sesishiswe yilanga kanjani. uBradley wasukuma esethi uyahamba yena ethi inkampani yakhe imlindile. obuyi-CEO yenkampani enkulu wahleka uLinda wathi sho inkampani yakhe wawubaba wakho. uBradley waxosha uLinda emtshela ukuthi akasamdinga emsebenzini angabuyi. wahamba uzakhele yakhe ikhempi kwesinye isihlahla. kodwa wathi uzama ukuhlanganisa iy'nduku njengoba ade kwenza uLinda wehluleka. wathi uzama ukubasa umlilo ngendlela ade kwenza ngayo uLinda kwavele kwaqala imvula. wathi ukhongozela amanzi emvula ngoba ade kwenza uLinda yanqamuka khona lapha imvula. ngakusasa uLinda wayebuye kodoba abingelela uBradley ethi makhelwane ubonile ukuthi uhelp ubhale esihlabathini ubhala ukuthi Apple. kwahamba usuku uBradley wayeselambile wabamba isinambuzane wathi uyasidla kodwa wanyanya wasikhipha emlonyeni fast. uBradley kwaphela ukuyitshela wahamba eseya kuLinda. wasmayila uBradley encoma ukudla kaLinda. uLinda wathi kuBradley akasusa udoti emazinyweni. uBradley sabuka lokho kudla kaLinda wabona kukhona nommese eceleni wabuza kuLinda ukuthi ummese uthathephi. uLinda watshela uBradley ukuthi uthole esihlabathini uflashwe amanzi olwandle. uBradley waxolisa kuLinda ngokumphatha kabi konke akwenze ofisini nakhona la kwe-island. uLinda wabuza ukuthi manje angixoshiwe emsebenzini. wathi uBradley cha uxoshiwe. wathi inkampani yethu uma ingalahlekelwa umuntu ofana nawe ngawa. uBradley wathi kuLinda futhi ubukeke ehlukile kunaloya Linda wenamahloni wayefika e-ofisini lakhe. uLinda wabuza kuBradley ukuthi usuyavuma ukuthi ubungithatha kancane. wavuma uBradley waxolisa wathi uLinda akahlale phansi. wahlala uBradley watshela uLinda ukuthi kusukela manje usezomhlonipha amlekelele. uLinda wathi kuBradley akaprove ukuthi kuyena uzinikela kangakanani. uBradley wathi uzama ukuyigumula isikebhe. uLinda wammisa wathi no angishongo ukuthi ngifuna ukuthandana nawe. wathi akahlale phansi adle wadla uBradley. esedlile uBradley wamthatha uLinda wahamba naye ethi uyomkhombisa indawo ayithandile la ehlathini. benyukela phezulu entabeni ngesikhathi uLinda emgadela ukuthi angawi. sebefike phezulu wamfundisa izinto zasehlathini ayeyibuka kwi-TV show iSurvivor. ethi angawadli lama-fruit ekuthiwa ama-berries ma eyiyelo noma eyi-green noma emhlophe. ethi futhi uma ungenayo ishow ungaqala ukwahlekihle esikhumbeni sakho uzobona esikhumbeni sakho ukuthi anopoison noma cha. waphinde wamxwayisa ngamanye amatshe amakhulu ame njengo-X ethi angayi ngakhona. ethi ngoba endaweni esuke ngakulawo amatshe abhala u-X kanje kusuke kuyingozi kakhulu ngoba kunameva anopoison elingathi likuhlabile uvele ushone. sebehamba bebuyela emuva uBradley wabuza ukuthi ngeke bakwazi ukuma kancane ufuna ukukhokha umoya ngoba ukhathele. khona lapho wavele kwakhumuka itshame phezu kwalo uLinda walenga eselengeleweni ngenkathi uBradley embamba. wabuya naye ngaphezulu uLinda wabonga. uLinda wathatha ubhanana wabafaka emlilweni ethi ukushisa kuzoshintsha isitashi sabhanana sibe ushukela. uBradley wayithesta leyo nto wancoma wathi imnandi. wathi uLinda usazomzwisa nenye into ayenzile ebizwa ngepruno. uBradley wabuza ukuthi yini pruno. wathi uLinda yindlela okwenziwe ngayo amafruit enokuphuzwa iy'boshwe ejele zidakwa. kaloku ubusuku baphuza ipruno badakwa. uBradley wancoma uLinda ukuthi uyazazi izinto ethi ipruno idakwa njengotshwala futhi ithesta kamnandi. wathi uLinda ngiyabonga sweetie. uLinda washesha waxolisa wathi angibizi njalo wena ngosweetie. usweetie ngicabanga inyoni yami engiyifuyile iparrot sengiyayikhumbula. uBradley wabuza kuLinda ukuthi uhlala wedwa nje endlini naleyo nyoni yakho kuphela. uLinda wathi wake washada 10 years ago. uBradley wambuza ukuthi na-divorce yini. uLinda wathi cha umkhonyana wakho washona. waxolisa uBradley wathi uLinda ungaxolisi. ethi ngoba kwaleyo ndoda yenza kahle yafa ngoba yenenhliziyo embi usathane ingakwazi ukuthanda umuntu. uBradley wabuza kuLinda ukuthi wayecabangani ukumshiya umkhonyana wakhe. wavuma uLinda ukuthi everyday wayehlezi ecabanga lokho kodwa esaba ukuthi uzo-end up eseyedwa. uBradley wabuza kuLinda ukuthi umkhonyana wakhe wabulawa yini. wathi uLinda kwabulawa ingozi yemoto. ethi uLinda umkhonyana wakhe wayenenkinga yokudakwa utshwala. ethi uma ngimbona ukuthi uphuze kakhulu ngangemfihlelo okhiye bemoto. ethi kodwa one day saxabana kakhulu ngesikhathi nginqaba ukumnikeza okhiye. ethi kanti ngalolo suku wangenza into ebuhlungu edakeni wawutshwala. engigxekela ukuthi angifuna ukumnika okhiye bemoto eyathengwa imali yakhe. ethi ngamnikeza ngaze ngamthelela utshwala bakhe bokugcina. uLinda watshela uBradley ukuthi angazi nokuthi ngitshelelani lento engingakaze ngiyixoxe le moto. ethi uLinda kuBradley mhlawumbe akudalelwanga ukuthi bahambe kule island. ngakusasa uLinda waphaphama ephethwe yikhanda wabona uBradley egeza ulwandle. khona lapho kwavele wasuka umoya westorm ohambisana nemvula wavele waphephula yonke into. uLinda wathatha uBradley bawucasha komunye umgede. bafika lapho beqhaqhazela begodola bobabili. uBradley wazwa wathi kuLinda abancikane khona bezofudumezana ngomzimba. kuhamba isikhathi labalele uLinda esethi ubuyela kwikhempi yabo wafica ukuthi ihlakazwe umoya yaphela isekho. uLinda etshela uBradley ukuthi mhlawumbe yenziwe ukuthi uyakhe eduze kolwandle. wathi uBradley ayikho
ayikho inkinga bazama ukuyakha endaweni ethe ukuphakama engekho eduze kwesihlabathi solwandle. Wathi uBradley nomlenzi wakhe usungcono usengakwazi ukulekelela. Baqala bayakha ikhempi kwenye indawo ngesikhathi uBradley sebenza waboleka ummese. Wathi uLinda akafunde nokuzenzela ngezandla ngoba kuyenzeka ummese ungekho. Wavuma uBradley wathi usazokathi ukulula inyawo ahambe endaweni ephakeme ngoba umlenzi wakhe usuright. noLinda wamjoyina abahamba. uBradley wancoma uLinda embonga ukuthi uyambonga ukuthi kusurvive kanjani kwe-island. Ethi uBradley uyabona ukuthi isikhathi sakhe akasimoshanga ngokubala. uBradley wacela ukuthi kupheke yena. uLinda akathi ukuphumula kancane. uLinda wahleka wavuma. Kwahlwa ngalobu busuku ngesikhathi uLinda elungisa impahla zakhe zokugqoka, uBradley wamsurprise ngokudla okumnandi. Nokuthi uma ekutesti uLinda wezwa kumnandi. Ebuza kuBradley ukuthi kanti uyakwazi ukupheka. Waphika uBradley wathi cha akakwazi ukupheka, yena ekhaya baqasha umpheki noma bakuthenga ukudla. uLinda wazizwa ebadizi washaya inzululwane wawela phansi. uBradley waphuthuma lapho wathatha isikebhe kade sakhe ngey'ngoda kade sifihlela uLinda wayongena naso olwandle. Esehamba wathuka uLinda emmemeza, kodwa kahambanga kakhulu ngoba amagagasi olwandle ayenolaka kakhulu ngalobu busuku, ngoba amagagasi amdonsela ngaphansi kolwandle. uLinda wamphuthuma yomkhiphela ngaphandle noma uLinda naye wayesaphalaziswa uphoyizini. Ngakusasa uBradley wayexolisa etshela uLinda ukuthi uyena obezama ukumphoyizini ethi uyambulala. uLinda wathi kuBradley ngikuzwile vele lokhu akudla ukuthi kuyathesta uphoyizini kodwa bengingayitshela ukuthi ungangenza into ebuhlungu kanje. Ethi uLinda ngiyazi ukuthi ubungifakelela ama-fruit berries ayelo, uphoyizini wakhona awusheshi ukubulala umuntu othatha isikhathi. uLinda wanika uBradley inyama eyosiwe ye-octopus. uBradley wathi uyinika uLinda. uLinda wayenqaba wathi isisu sakhe sisebuhlungu. wathi uLinda kuBradley ngiya-understand ukuthi kunzima kanjani ukuthi awusekho in control manje. wathi khululeka kodwa izinto zizoshintsha. ngiyakwazi ukuthi akulula ukuthi wemukele ukuthi udipende kumina for ukuphila. uBradley wathola ukuthi imilenze yakhe futhi ayisasebenzi. uLinda wathi ya le nyama kade uyidla manje ye-blue ringed octopus. wathi leyo nyama egazini lakho iblokhe i-transmission yama-nerve signals emzimbeni. uBradley wayengasanyakazi. uLinda wayemtshela ukuthi kwalesikebhe obusakhile kuba ngempela ubuyimisele ukudlula lawa magagasi bekufanele ushaye i-double floor leshingi phansi. uLinda watshela uBradley ukuthi khululeka lowo poison we-octopus esemzimbeni wakho uzohlala ama-hour ambalwa uzoba right. ethi kodwa kuzomele ubekezele for into ezokwenzeka okwamanje. ethi uLinda kuBradley kufanele ukumukele ukuthi alukho usizo oluzayo. ethi uLinda futhi kufanele ukumukele ukuthi awusekho ofisini lakho awuyona i-boss mauler. uBradley wethuswa igazi ecabanga ukuthi uLinda uyamsika kanti ekugcineni uyathola ukuthi igundwane. uLinda wazomhlebela endlebeni wathi ungaphinde uthathe ukulunga kwami ngokuthi ngiweak ngoba next time ngeke kusaba igazi legundwane kuzoba igazi lakho. kwaphela 2 days uBradley ngasafuna ukukhulumisa uLinda. uLinda wayengenandaba wayebuza uBradley ukuthi uzomhlinela kuze kube nini. ethi hleka phela. ethi uLinda ngiyazi kukhona into ezokujabulisa ngisayokulandela yona ama-fruit ayijuice. nokwathi uLinda esavuna lawo ama-fruit wezwa kuduma isikebhe. Kwakuyingoduso kaBradley. uZuri wajabula wahaga uLinda. uZuri wabuza ukuthi uBradley usaphila yini. wavuma uLinda. ethi uZuri noma ukuseshwa kwemizimba yabo bese kukhanseliwe yena akaphilanga amandla. ethi ngivele ngaqasha le ndoda nesikebhe sayo ukuthi ngizenzele uphenyo lwami nakho nginitholile manje. uZuri wathi akamthatha uLinda amhambise kuBradley. wavuma uLinda. ngesikhathi sebehamba uLinda wayengakhululekile. uZuri ejabule ebuza ukuthi kuyibona bobabili nje la ehlathini. ethi noma ikhona mhlawumpe i-rescue team elinde somewhere. udriver wesikebhe wahamba noZuri wathi cha ibona bobabili. uLinda wahamba nabo ebaholela kule ndawo ephakeme yentaba. ethi kule ndawo ephakeme iyona shortcut. uLinda wabahambisa endaweni ecuphele kakhulu. watshela uZuri ukuthi akabehamba ngoba yena usafasa iy'ntambo zey'cathulo. udriver wesikebhe noZuri ngekathi belenga becela ukuthi akabalekelele. uLinda wabayeka bayowela lapho eweni wabuyela back. akangakhuluma wabeka leyo nto eyinama-fruit phansi wangena kwi-shelter wayocambalala phansi. emva kwesikhathi uBradley watshela uLinda ukuthi ubone kwenye indawo esihlabathini ngathi bekusanda kuhamba isikebhe endaweni engekho kude nala. ethi uBradley abahambe bayobheka lapho uzomkhombisa. uLinda watshela uBradley ukuthi akamyeke kancane akekho right. waphaphama ebusuku uLinda ezwa kukhona umuntu okhalayo wahamba eyobheka ngasesihlabathini. wabona ifiance kaBradley uZuri ehamba ngesisu elimele. wambona ebusweni ngathi ushilo useyisilwane. waphaphama uLinda kanti kwakuyiphupho elibi. ngakusasa uBradley naye wayeselungiselela ukuyozingela ingulube yehlathi. wacathama ehlathini naye ephethe induku yakhe aseyilole njengomkhonto kanti uzovela nyathela igatsha lesihlahla elincane lethusa ingulube yabaleka. mayethi uyabuka wabona kuvela isandla somuntu esihlabathini. mayethi uyasondela wabona iringi yedayimani eyifana exactly nale yayithengela uZuri for i-engagement. uBradley wacasuka
esekhala scream. Wasuka ngejubane segijima eseqonde ngqo kuLinda. Wafika wambuza ukuthi umbulaleleni uZuri. Ethi uLinda kushibilikile walengeleweni ngathi ngiyazama ukuyombamba wavele wawa. uBradley wathetha embuza ukuthi ubungangitsheli ngani pho. uLinda wathi ngibonile ukuthi ngeke uzongikholwe vele. Wathi uBradley kuLinda namanje angikukholwa. Wathi uLinda ngicela ungikholwe. Kube yiphutha ngempela bengeke ngimbulale uZuri. uBradley wacasuka ebuza kuLinda ukuthi kube ingozi njengoba kwaba ingozi nokushona kamkhwenyana wakhe. uLinda wacasuka wathi ukhipha ummese. Wathi uBradley khululeka nguphethe lo mmese wakho. uLinda wavela wasuka ngejubane sebaleka ethi uyocasha noBradley wamjaha. Zafika lapha ehlathini zashayana ngesikhathi uBradley noLinda kuwahoma ngaphansi ongaphezulu. uLinda wayibuya ngokumluma uBradley. Esengaphansi uLinda wacosha itshe washangala uBradley ekhanda. uBradley wasukuma ebiza uLinda ngesilimo. uLinda waveza amazinyo ayebambe ngayo i-diamond ring kaZuri ekhombisa uBradley wayigwinya. uBradley wacasuka wam-atheka futhi emuwisa phansi kodwa uLinda wathatha ummese wagwaza ngawo uBradley. uBradley kodwa wakwazi ukubaleka ngesikhathi ebalekele ngakula matshe uLinda kade emkhuza ethi angayi ngakuwona. Nokuyilapho uBradley aqhamukela komunye umuzi omkhulu oyimansion. Wabamemeza kulo muzi ecela usizo kodwa kwakungaphenduli umuntu. Wangena ngaphakathi wavula ikhabethe efuna ummese kodwa akangawufici. Khona lapho wezwa ivoice kaLinda ekhuluma kwispeaker sala endlini. Ekhuluma kwe-microphone ethi sengiyilahle yonke immese ebilapha endlini ngashiya wodwa. Ngesikhathi embuka kumakhamera kulo muzi. Wabuka wahleka uLinda wathi kuBradley uyisilima ngempela wena ubucabanga ukuthi ubungaba khona nje ummese wodwa ongaflashwa ulwandle. uLinda watshela uBradley ukuthi lowo muzi owubonayo mansion owebillionaire. Wathi uLinda into engaqala ngayenza kuleyo muzi ethi ngacisha i-security system into enganothiswanga ngisho i-own umnikazi womuzi. Ethi uLinda kufanele ngabe kade bafika abantu bosizo bezositakula kodwa bengakabi ready ukuthi sihambe kule island. Ethi kwathi kuhamba ama-caretakers akulo muzi ngangena ngawusebenzisa lo muzi emva kokuthola i-security password yabo. Ethi nalokhu kudla bengikulethela khona cathi bengikuthathephi. uLinda waqhamuka nesibhamu esikhulu sakulo muzi esisekhombe ngaso uBradley. Waxolisa ethi ngiyazi ukuthi ngakuphatha kabuhlungu emsebenzini. Ethi uBradley kodwa ngiyakuthembisa ukuthi i-island nawe kungishintshile. uBradley wacela kuLinda ukuthi akamnikeze i-second chance. Ethi ngifuna nokukhombisa ukuthi ngiyakuthanda singahlala sobabili la kule island singasahambi. uLinda wanothisa ukuthi le nkomo yegolide ekuhlotshiswe ngayo ayisenalo uphondo olulodwa. Kanti lolo phondo lalifihle uBradley ngemuva lakho ethi ugwaza ngalo uLinda. uLinda wathatha induku yegalofu phezulu kanti noBradley uzobamba lesibhamu esikhulu. Kanti uzothi udubula uLinda kanti isibhamu asinayo inhlamvu. uLinda wamsakaza ekhanda ngenduku yegalofu wambulala. uLinda simthola manje sewumphathi CEO yecompany Preston Solution njengopresident. Simbona la kwi-celebrity golf tournament emva konyaka kade kwaphahlazeka lelo bhanoyi. Ngesikhathi iy'ntatheli zemncoma ngokuthi uyisurvivor yangempela. Ethi uyena yedwa umuntu owatakulwa ephila phakathi nolwandle emva kokushona kwenqwaba yabantu ayigibele nabo ibhanoyi. uLinda etshele iy'ntatheli ukuthi ama-memories abantu abashona iwona amenza abe umuntu ophumelelayo oqhubekela phambili. Kanti futhi siyathola nokuthi noLinda ubesebhale incwadi ekhuluma ngakho lokho eyi-best selling book. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada ngekudala. Thank you for watching Storiza TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Storiza TV.